Uyaphi? Mna Uyaphi dlo? ngiphilile nje. Sesigaba lathi lapho sinqibile. Sisakufundini. Uthe unibumba ndikuphila nawe uthini? Sisakusi. Sesami ndikubolekile, ndikuphanga. Eh? Ndikubolekile ndikuphanga simbumba ndikuphila le nto. Ndikubolekile. Okay. Usibuyisa nini? Pendlini yakufundini. Usibuyisa nini isilamba sami? Pendlini. Oh. Ugcotile ufishi? Ukukhi. Ugcotiwe. Oh, uyagxotheka. Ngaqoqe. Ya. Ihambe. Tu. Ubuya nini? 8. Ekuseni. Ya. Uzohlamba nini? Icawe. Cawe. Icawe. Ya. Awusingeni ngomso. Ya. Ugcotiwe ufishi. Ukukhi fundini. Uhambe thanga. Uyona laphi? Ekazanini. Ya. Ekazanini. Uyona laphi? Ekazanini. Ufika uthini pha? Wajo. Eh? Enkazanini. Uzokwenzani? Eh? Uzofika wenzeni benkazaneni? Ubuthi mina. Ebuthi. Ya. Uzokwenzani? Ikimali. Usuthini? Ngicela umntwana fundini. Eh? Ikimali. Hayi buthi nawo. Enkazaneni? Enkazanini. Okay, hlo uhambe kakuhle sekude babhazana bamzandla. Uyagxotheka hlo manje, ndiyakuthanda uvuka ekuseni ke ne? Okay. Shapho sekude. Okay. Ndiyakuthanda hlo.